Ingane zakwethu impela sibona lapha ke igcwame elisha njengoba ke belihambele ke eminye yemicimbi yendawo lapho kona ke lifike la ke izimanga lahlanganisa wona ke amabutho enazo ke izintombi. Kodwa pha masike nokukhuluma wengane zakwethu impela ke sinibingelele kuyona ke imbuso sithi MTV sithi nje mosaqala ungena yona channel ake wenze kulungile uciphize usubscribe nayo notification bell khona zithola zonke izindaba esishisayo nazo ke izitrendayo. Hayi ke wengane zakwethu impela sibona lapha ke igcwame elisha njengoba ke belihambele ke eminye yemicimbi yendawo lapha ke lifike lahlangana ke nawo ke amabutho nazo intombi. Kanti ke wengane zakwethu impela lona ke igcwame elisha ke besihlanganisa wona ke amabutho nazo intombi ebezikhona phana ke emcimbini ke wavuma ke ingoma ke kwahlanya ke wonke umuntu ke ebekhona wabe ke esesukuma ke ehlaba ke ekanzima ke wengane ke zakwethu. Bafowethu impela phana basikhuluma kakhulu ke ake sinishela umsindo nje omncane lapha ke igcwame elisha belivuma ingoma futhi ke elihlaba ke chazi ke abantu